ngihlala abantu kulomhlaba. Uma ungekho nokwayini ngaba sengihlala abantu kule ndawo. Uma ungekho nokwayini ngaba sengihlala abantu kule ndawo. Ukukhula ngokusebenza kweqiniso wakwenye indawo. Ukukhula ngokusebenza kweqiniso wakwenye indawo. Uma ungekho nokwayini ngaba sengihlala abantu kulo mhlaba. Uma ungekho nokwayini ngaba sengihlala abantu kule ndawo. Iyaqhamuka amadoda indoda nokwayini esuka khona phansi endimakude amadoda edolopheni phuma kweyifesi yabo phayi ndimakude mna ukwazi umfoka bhombeni mna ubuyise kamakhokho amabili mna ubuyise kamakhokho ayesana ubuyise kamakesi nogceki abafana bami ngabo. Ukukhula ngokusebenza kona ngeqiniso kwenye indawo. Ukukhula ngokusebenza kona ngeqiniso kwenye indawo. Uma ungekho nokwayini ngaba sengihlala abantu kulo mhlaba. Ukukhula ngokusebenza kona ngeqiniso kwenye indawo. Ukukhula ngokusebenza kona ngeqiniso kwenye indawo. Uma ungekho nokwayini ngaba sengihlala abantu kulo mhlaba. Uma ungekho nokwayini ngaba sengihlala abantu kule ndawo. Uma ungekho nokwayini ngaba sengihlala abantu kule ndawo. Ukukhula ngokusebenza kona ngeqiniso kwenye indawo. Ukukhula ngokusebenza kona ngeqiniso kwenye indawo. Uma ungekho nokwayini ngaba sengihlala abantu kulo mhlaba. Uma ungekho nokwayini ngaba sengihlala abantu kule ndawo. Ndazibamba nakho mnosipali madoda apha engomeni ulekholombia kuthiwa ngumshoza. Lesipali sewade wayenza la umnina wakho yakhe omthuma yona nosipali usitheni ubalo omncinci usitheni wandihlekisa wena sipali hayi alikho lapho lapho engomeni lapho likhona. Uma ungekho nokwayini ngaba sengihlala